Bang, this is podcast affirmation with yours truly, aka Masizwa. Masizwa Plaza is the name. Today, better a visitor, really visitor like a pair. I'm not joking. We've been looking for uTha all over, but uTha is all over at the same time. Cosmopolitan person, but it's fine. Ta, Simelani, unotenda kuwa wetheku. Ngifuna ukwazi ukuthi iqale kuphi. Ndaba sasiyabingelela kwi-podcast affirmation unjani? Ngibingelele kwi-podcast edume kakhulu ngeke ngisho ukuthi ama-podcast affirmation akade etheni lapho. But ngibingelele kuwena Sizaplose ngiyajabula ukuba la. Ukhoya kamnandi yazi. Ngiyabonga kakhulu. Hayi uthi ngiyakufuna. Ave ngithanda kakhulu le story. Ngiyayithanda nje ngiyafuna. But ke siphethe uTha. By the way uTha if umuntu ongazi uthisha lo. Not just any other teacher. This is the principal. So kufanele nokuthi uyena Cyril Ramaphosa wasesikoleni. Akithi cha wena Alright mnganami. Ngiyabonga Yazi ngijabule ukubona healthy and strong ngiyabona ukuthi ngihealthy kanjani. Yeah, ngiyabona. At my age. No, you're still young, man. It's more 32. You're 37. 37? Yeah, I'm 37. No, I was around on 19 March 1987. Was around 19 March? So yeah. But it's uTha before the skin entweni eziningi zanzanze empilo, but ngifuna ukuchecka nje ukuthi uTha umuntu ongamazi ukhulelephi. uTha Uzalele wakhulela kuphi? uTha ngicela ukuqala ngokubingelela phinde ngisho ukuthi uTha usekhulile sisi. uTha usekhulile. But ke I was born and bred eloshini kaMamashu. Laba sibamba khona inkunzi. So I heard about baba qhubeka sorry ukuphazamisa. Askis ezweni ukuthi ubanje inkunzi kaMamashu. But I don't understand why abantu khona abalokisha senza leyo into leyo askisi mngana. Ngizalelwe kaMamashu ngafunda kaMamashu ngasuka ma-University of Orange Free State ngiyokwenza a 3-year diploma kwakuthiwa i-STD. And then ngaya e-University of Pretoria ngiyokwenza kwakuthiwa i-FTE data seshintshile amagama manje ayashintsha. And then ngiyenza i-B.Ed honors ngiyenze nje i-B.Ed honors eTUT. But sebe-distance. So yes, I'm a qualified teacher. I've been teaching for more than 20 plus years. So yeah, uTha kahle ngikhaya labantu nje abasindisiwe nami umuntu osindisiwe. Phela abangazi uTha unosisi bakhe abahle nabafowabo ababukekayo. Yabaza ngithi abantu. Yebo siyabukeka nje uyangibona nami ukuthi nganjani umuntu obukekayo. Is it? Yeah, umuntu ingakho. As far as you are concerned. Ingakho. But ngicabanga ukuthi abantu abaningi wafunda wenze njani wagraduate waqala ukufundisa wena. Ngaqala ukufundisa thina sakudala ke sasiqala ukufundisa emakhaya. Ngaqala ukufundisa kaMaphumulo ngahlala 2 years kaMaphumulo. Kangcolosi. Awuphiphithi? Ngaphuma ngine diploma nje ka 3 years e-Orange Free State. Angizange ngiphiphithe. Angizange ngiphiphithe. But ngiyafundisa ngabuya ngangena ngaza kwaMashu ngasebenza kwaMashu. To date sasebenza kwaMashu. Okwesikole ke lokho which okwesikole ngeke ngathanda kakhulu kwizinto ezikanje ukuyi-expose kakhulu izinto zesikole i-professional zami. Uyazi ukuthi entertainment ngomunye umuntu o-different from isikole. I think passport sesiza kuyo ne-entertainment ukuthi abantu abaningi babe sebekwazi ngendaba MC if unama-gigs. I don't think uyawenza ama-corporate gigs. Ngikwazi ushaya kula ama-gigs lawa owenzayo lawa omphakathi kakhulu. Wawusungena lapho i-electrical shake ukuthi ungene kwi-entertainment ke manje. I-entertainment lento yaqala i-entertainment imini. Mina ngiyi-entertainment. If wenza event, I'm not talking about ama-event lawa as uyabahamba indawo abasemaklabhini. Angibhukwa kulezo ndawo, angiyenzi lawo ama-event. But ngiyenza ama-event where uthola ukuthi kuno 20,000, 30,000 stadium. I think it's where i-strength sami siba khona. Ngoba phela umuntu ufuna ukuzazi i-strength sakho. Angithi ufuna ukwazi ama-weak points akho, ama-weaknesses akho.
ukuthi mina ngikode ukuba Alex Mthiyane ugodi corporate. Nongcebo uvukile eMakhenzi ugodi ngicorporate. Yebo uthatha uAlex uthenele akayi stadium ayoze open door event, but he will do when we indoor. So mina ke vice versa. Good outdoor, angikho good. So discover ba. Ayona media. Yazi mina ngaze ngize ngiyongqongqoza ngithi ngicela uku-actor, ngicela ukuya eradioini. Ngicela ukuthola amakhono. Yebo ufuna neni out nje niphapha. I think uSiyanda Mwandla. Manje shout out to Siyanda Mwandla. Ngiyazi he's doing great things out there. Efike elangeni, ngangiseselangeni the time. Nami benibambana ngihleka singa-understand ukuthi lama-Juda ekhipha. Yabo understand kahle. Ngoba ngikholelwe lokushilo understand. Elangeni ngafike ngaqoqa uZandile ngathi uZandile nje ngathi mina wena uzoba umngani wami. Sawabangani nomngani wami. Yeah. Amaphepha nakhona lapho ngizothola sangibizwe enye journalist usibuma sami. Yeah. Wena umuntu ke lo waqala ukubhala ngami kusibuma sami. Hayi bo unomuntu anda kubukwa. Unomuntu anda kubukwa hawu. Ngabona phela ngiseni. First gig ngiyakhumbula kwakuSipho. Mbawuli. Sipho la wayenza amagig. Sipho Ndaba lo. Sipho Ndaba. Yazi Sipho ngophela malini? 5,000 awuthi ngihlanye. Kwakuthi ngiresign ngathi nje. He says, Bonga ngena nje ukuthi ngibuthola 2.8. Saqala sola ba 4,000. Saqala sola 4,000 ngoba ngidala. So umuntu uzonginikeza isalary imali edlula le. Ngangifakele ukuthi ayibo lento uyenzeka ngempela. Kwasuka lapho ngafonelwa osithekho imali senza ama event kakhulu Ola Fedisha. Wayesenza ama jazz ko ICC ngazo bandivas bani. Ngafonelwa yibona ukuthi hey siyafuna woza. The rest is. Fast forward wawusungene endimeni yomculo yakho boli igroup enaniculo nayo kwakuthiwa iThamini. EngwakunoSimiso Similo noSiyanda yeah. The very same Siyanda. Uzinhlecelo akuthi uyamazi uzinhlecelo honorable member. Honorable member uzinhleke ibona abangisukela bathi hayibo uyazi wena you can do well komculweni ngangakwazi wena emculweni isizwe igospel ephuma la kumina yabo mangase nekuthiwa ngempela ngingena ka gospel awushaya ivoni inothi eyodwa uyabona mangase kuthiwa ngingena ka gospel ngiyavuma phathi maphela masuku hawu mfethu ngingekho prepared. No, ucula phela akufani nokukhuluma. Umuntu owaziyo. Ngizama ukunikeza i-chance ukukhuluma. Yeah. Itsebe yakho manje le-interview. Ngiyabona So, uzinto athene hayi uzani. Seza uSiyanda ngoba wayegudi kwi-mic. Ngoba uSiyanda wayelida ngacula but mina ngangigude ebhaleni. Yabo le ngoma enzene ikhona ingane ehlala ngakithi. Inozwe bazofika uNdlavini. Bazofika uNdlavini. I wrote the song. Bayuni ngane. Yimina ngabhala lelo culo. Bathona ngokuzenza uBeyonce wegroup. Ngikazi uBeyonce. Awukho. Bathi bonke labantu esasicula nabo. Ubani who is one pastor who is instant uSiyanda wenza ama-shows akhe la wenkube ibuvu. uSiyanda Mwandla khona into ayenzayo noma la yenzayo nje it's an annual event. Yes. Awuyazi ngikhohle igama layo shem ngomunye unyaka ngaye wayengimemile. This year I think ubeyenzi bezoyenzela eShaka Marine kwaba nama problems eShaka Marine wangathi une-strikes abasebenzi and then wabe siyayishintsha ukuthi angakaboni ukuthi roses and ribbons. Yeah. Awushaya uSiyanda bese bengibizile the same. Sengithola ukuthi isekhona uSiyanda. Sonke siyaslisha senza. Vela ikhenye indlela. Ulanje nawe uyaphusha. Siyaslisha. Yayizwa leyo nto. Uney'ngane ke manje nomfazi. Okufuneke ngisho wena. How do you know that? Awusizo, let us be honest. Iy'ndaba zakho hlezi zinekelwe izwi. Asihleli uTha Simelane awutha kaMashu ukhulele kaMashu yafunda kaMashu yafundisa kaMashu yabazi labantu abangaphumi but ngizokutshela ngokuphuma kwakho ukuthi uqala indilike okuphumayo but Tha bese uqala ukuphuma ke manje
usuhlangane noMamkhize. But-ke before ahlangane noMamkhize uTha uke wasebenzisana labantu abanjengoNhlanhla. What's her name? Deborah Fraser. Hetha. Wasuka kuNhlanhla. Abalakaza uNhlanhla walakaza uDeborah Fraser wangena kuMamkhize. Bathi uMamkhize asiboni umlakazi. Yinja ulandela ibhodisco time. uDeborah sasisebenza nodadewabo uBibi wayefundisa. So that's how I know uDeborah. Ukuthi udadewabo uBibi usashona she. And noDeborah nje usashona. Ngajwayela kakhulu uBibi. uDeborah wangitshontsha kubani? Kudadewabo. May their soul rest in peace. Nginomngane mina ukuthi mase ngifikile esizwe. Uyadideka na ukuthi umfazi noma umfazi noma ushadile noma ushadile. Ubona abantu enjoyele ukungabangani babo. Ukuthi is either you are singing, if you are not singing, umshado wakho uzophela mase kukhona mina noma ugcina usangalela ekhaya ungithanda kakhulu. Yabo mokubhekisisa kahle uDeborah noSoki okeke wakhe. Ugcina kuphelile nje umshado wakho. uDeborah engasazi umshini ngami. Ushon Walaphinde naqabana noDeborah. Sasixabelelana noDeborah. Azange sizixabane yazi Okay, asibeke kahle asibeli polite nabalo ungaboni nasolini noDeborah. uthi uyidelela. Mase khuluma. Baningi abantu engababala ukuthi mase ngiclose nabo vele imshado yabo iphele. Because ngilomngani ovela ubona ukuthi I would prefer umngani wami than indoda enhluphayo. So usibuka le mathunzi ngabo. Usibonga. Mpisana. Because wajwayelana noSholo waphela umthetho wesibuku. Ukhale imathunzi. I know. No, it's the right no strong. It's the right no strong. But uSholo wenzele wonders, eh? What do you mean wonders? Sakubona kwi-TV kuma Ngivela mina uthi. Nami TV ngisase high school ngidlala ama-Omzansi magic movies. Akuqalanga ngoSholo ngivela. Uqala kumjost, eh? Aqala komjost kudala sawungwazi. Angiqalanga mina ngoSholo. Usho nini abantu bebe nokuthi uSholo khona into angenzele yona. We are friends. Angizili Friend with benefits. I'm not a friend with benefits. But-ke unemali kunami. So umuntu onemali sizothiwa ngomngane wakho kunemali. Ngeke uzoqala Umuntu wena wakho nemali but mina anginayo ifoni bathi. Cha ungithengele ifoni. wena uyixoxa. Kushuleni ba kushuleni. Uyibululu. Cha ayeke ifoni ungithengele ifoni. Obe uSholwana. Oh, uSholwana ngithi. Bethu usabaza abantu abangaka. Yalala cha. Bathi Tha ngicabanga ukuthi impilo yakho inyamnandi nyoyamana. Tha khona abantu abathi ugay ngiyaphikayo mina hlala nawe ko break yasixoxe nawe sihambe nawe singalali. But bavele bathi Tha ugay kathu. And wena usho. How true? And wena usho kahle ukuthi wawuhamba nami angize ngihambe ngiyolala kwakho. Hlala usakhumbuza hlala efletini ngihambe ngilale efletini. Silale sithole ukuthi kuyashisa besilale nawe sibheke phezulu mngani we used to be ngoba uzosibeke ngilala abantu abakhona ngilala kwakho ngifike ngivula ifriji nje hayi kodwa phela ke ukukhula ke isizwe phela kunjalo yazi Tha ngilokhuze into engiyixaqisa Tha babefake baperforme neThamindo workshop. No, asibalekile. I not to sleep at your place. Still okay, sure. Yona usubeka lapho ke. Uyasuka lapho. Ulele embhedeni angikho embhedeni. Sizwe. Kayibo, ngilaka sizwe. Usizwe blose ngilele. Haw. One call. Lesibili wangene esithathu kamisa kahle kanjani uhloseni ngale tshotulele yabo leso story sahamba lapho but ngala but anyway but ubile futhi kwi-acting kakhulu
ngibile kuyekuthini kakhulu. I-problem yazi insizwa angikwazi ukulocate. Kuthiwa umuntu okwazi ukulocate ngabade ngahamba eThekwini. Buka abantu abasuka eThekwini bayiJoburg, they are doing very well. Abashobozabo Mbatha, abafana laba baka OSK, yabona. Sibala abantu abaningi okhaya Dladla ubhizi manje oBrenda Mhlobo abantu abashiye iThekwini bahamba bayiJohannesburg. Now I'm one of those people. Akufanele ngabe bahamba baya eJoburg. Yeah. For pursuit. On a profession to look after. That is the problem. Angikwazi ukuyeka ukusebenza ngento engayazi. So I rather do both. So when we quiet. Then is ngizale entertainment. Entertainment uyayazi ukuthi kanjani. It's changing. Now unomzamo nje bantsena. Okay, but when we are afraid of the unknown. Not that sis. Ngeke ngize ngiye eJohannesburg ngiyele into engayazi. If once ngithola contract, a very good contract, it's now umsebenzi la, then I can go to Johannesburg. Ikanya my pay phela lapha. Phela amazinyo. Sizwe lapha ile ndawo. Indawo engekho nje relax njengedebhe. I think futhi la ngi too comfortable. I-Joburg for mina is too. I-Joburg for mina is too fake. Abantu bakhona ba too artificial. No. I'm with you, and I agree with you, right? But are you gay? But at this time and age. Angifuni abantu balelwe assume izinto ngabantu. It's better ukuthi abe great. Asikho isidingo angisibona isidingo sokuphendula leyo question. Ngesikhathi samanje sizwe. I don't think ukhona umuntu osangabuza lokho nje ngoba useworried. Osaworried ngokuthi umuntu gay noma akekho gay. Ngibi. I'm bisexual. Or it means udula zothi. Both. Isifana kanjani? Angiyona umsebenzi wami ukuthi ngichazele ukuthi it's for me to find out. For you to find out. Go and Google over bani issue. Go and Google, yes. Go and search ukuthi umuntu obi, umuntu onjani, umuntu oyi-transgender, umuntu onjani. Ngeke ngize ngiye ukufundisa ingane esikoleni ngibe ngizofundisa wena. Ngi-community ka-LGBTQI+. Izolonto wena ufuna ukuthatha le initiative ngoba at the end of the day bongazi uzothola ukuthi unazi ingane oyizele you are not aware zu2 zigay. Izolonto Are you gay? I get. So why are you gay? I get you pendulini nomali. I get. Sengiyahamba. But kapeta la kulokuza uyithole ikahle relationship yakho noMamkhize uyi-enjoyile. Oh guys, uMamkhize ufika esikhathini ufikwe kahle sengikhulile. Ngamfica kahle naye she's living a life. Nje stress free. Akekho ngeke ngize ngitshele sizwe ukuthi ubani owangintroduce kuMamkhize. There is no one ongamaphumele ngaphandle ukuthi yimina ngamfaka kaMamkhize, yimina ngamintroduce kaMamkhize. There is no one. I-friendship ayizange forcwe i-friendship yami noMamkhize. Let me tell you story sami noMamkhize sibenza kanjani. uMamkhize wayejwayele ukwenza ama-white parties, year-end parties. So kunentombazane emphekelayo ejwayele ukuqashwa ewuthisha oduna nomfuthi. So ejwayele ukungibiza ufaza siyakaMamkhize angithi ngibajwayele because same field education. Ngiye kaMamkhize saklik angakazele uMamkhize anzele abangani bami. Yabona mase sihamba bekhiphe amaplats nathatha umngane nami naye ushone unenhliziyo enhle. Yabona umngane onomona nginomngane engafuni ukuthi usho ukumshare. Okay. But usually when I get to the stage, I've seen people measure this thing, you understand? Half of the time, labantu laba abangele level yabo
Baba one guy who will be gay in the midst. Mhlambe wena waba nenhlanhla from Durban ukuthi hayi ake ngipick up uthani. I don't think so. I don't think. Akanabo kahle kahle abangani abagay. Imina kuphela. Ayibanga khona i-competition kwabanye mhlambe befuna ukuku. No, they tried. Abantu abaningi. How did you manage? Ngaqala kwakungifrustrate ngithi mina uShona wazawanga ngabona iqiniso. Sengibona seshutheni nosibandana. Abanye ngiyambona sebeyakhomenta kumalokhuza ama posters. No, so amazing. Ngithi mina hayibo. uShona labantu ubathathaphi ngoba labantu ngiyazi babona abangani. Balela abantu abawu10 umuntu ade shoot poster nabo athi my best friend but akekho. You understand? Yeah. So wabona la ukuthi friendship. Wabona kumele ukuthi there is something in me and it's ngithandwa ubaba wakhe ngithandwa amadlozi akho konke of which nedlozi lami namhlanje. So wena ukuthi uthandeke ubakhe nakuwena ngiyathandeka. Now is sure. Yazi ngoba this thing is a personal. I've got a good heart. Oh yeah. I've got a yabona kuthiwa no ngiyakwazi no. Nginenhliziyo enhle but ngiyakwazi futhi ukuphuma umuntu. Bakhona usathana. Neinyoka ezinkulu egreen zikhona. Engeke ngize ngivume ukuthi zinishintshe. Bakhona inyoka ezinkulu okuhlala ethiwa umgadi silanibani inyoka. Kodwa usuku wazi ukuthi inyoka kodwa isondeza. But ke the more ngikhula sis the more ngasakwazi ngasa. But wena into engicabanga ukuthi i-strength sakho cha. Engicabanga ugxile kuyona. Ilo yokuquli. Yakusebenzela ukuqomisa. Odubini ukuthi uqomisa. I won't tell you anything like this. I won't tell you anything like this. But it's fine. I'm happy with yazi uMamkhize ngishaye indawo overseas. Overseas siyahamba nje siya eBrazil, siyahamba siya iBhanoi. Ngicina ubore ubale ungasafuni. Uthi let's drive to Johannesburg. Let's drive to Nelspruit because usubored ngalendlela ukuthi usuhale ubona inature nje. Ungathi she's so blessed ngalendlela ukuthi akakho selfish. Uyathanda ukuthi abantu abaseduze kwakhe ba explore. Yeah, babe right. Umuntu uGreg uMamkhize. All right kakhulu nje uMamkhize. She's one of those people abafika empilweni yami impilo yami ngayibona ishintsha. Not ukuthi abanye abafika yashintsha but ke abanye bafike neyinkinga ubona ukuthi inkinga leseduze kwami. Ngoba uyiqobo. Inkinga le. Beshithisa amaXhayizolo lokho. Neyinkinga bani. Ngoba uyiqobo utha. But it's fine uyiqobo. Ngiqobo ngifundisa mina abantu babendawo sokuba iqobo nokusathane. Awuyazi ukuthi laseRankini. I've been to Ukhozi FM. Yazi ukukhona sizo Ukhozi bengenza asilungisa. Oh inanda FM ungalobo kodwa umuntu uyakhula sizwe. I don't regret anything. Instead ngibonga nje abantu indlela abangithanda ngayo. Ngiyabuya ke manje Ukhozini ngizobuya sengikhulile. Khona le show yayenziwa yamalume Saturday. Oh yeah ngiyabona. Yabo lo show amalume uthi bekhuluma nabashana. Ngiproposal ke leyo efuneka cheers. No sengikholwa ukuthi angithi yazi ukuthi yonke into esikhulumayo sayidala. That is what I know ukuthi uzokwenzeka. They will approach me ngizokwenza lo show. I'm very spiritual. I'm very yonke into size eyenzakala empilweni yami ngoba so ngiyazeli ukuthi uzokwenzeka ubani uthi lo uNkulunkulu uyamthanda. Highly favored. Nangenhlobo nje yethu. uNkulunkulu ngathi usuke yonke into esithintayo tends to good. Uqinisile ukuthi yonke into esithintayo tends to good. Angazi ukuthi niphuma msebenzi ninabaningi kakhulu. Fana nezangoma. Abantu abathosayo. Ngithoka umuntu yathoka akwathwasa wena. Ngiyayibona nje lefinile futhi ukuthwasa ugula kancane vele ngithoka. Hayi, umuntu yathwasa manje. Bengithuka isikhathi wena ngathwasa. Ubani uthwasa uthi Kawuli couch. Angithwasa. Ngeze ngizene senje impression ngakukhumbula u-Elvovo ngani wayenza le
ukuyothwasa noMamkhize baningi nje abantu baningi. abayenzile, abantu bathwasa oswazi nokwena bayathwasa, abo-Boys bayathwasa, wonke umuntu nje uyathwasa. Wonke umuntu Futhi khona lento. abanye abantu mhlawumbe-ke kusuke kuyi-gift ngempela asuke benayo, yabona nje. Yazi letha yini ezinye izinto zihambisana ne-fashion yabo. Hayi, mina ngikade fashion. I've always been like this, bafethu. I'm not sure noma na usuthathe ilento ekhona ukuthi ngathi fashionable ukuthi anyway in a way ube gay. You understand? Ngoba gay because ngishilo bathi I'm not gay. No. It's a bi. Oh, ubethu bizishadise. Hayi ngizofundiswa mina leyo. Hambe ekhaya yonke Manje thawu throne. I would love ngomuntu onothatha igazi abantu ababangani bami ukutshela ukuthi unothando kangakanani. Abantu eseke sajola nabo bazokutshela ukuthi unothando kangakanani. Ngiyafisa ukushada one day. So yini bambile. Khona lo mfana wothandana naye omncane. Hayibo. Okuthandana naye omncane. Ngibone ngathi eyiyo uthando lwendikamalanga. Phela. Asikabaya abantu ukuthi baletshe. Asikabaya abantu ukuthi baletshe naseqondo ukuthi ngomuntu onothanda. Yeah. But uthando seqiniso kwaDeborah Fraser luyisibusiso esivela kuNkulunkulu. Sifikile. Bese sifikanga. So sifaneleke. Yeah, no, but any decision. But I'm not getting any other. Into ebalulekile okufanele uyenze ukumthandazela umuntu. Bamthandazela wena wakho. Akukho about me. Mina ngiyabuza. Uyi-interview. Ngiyabuza. Uma mina ngithi so awumthandazela. Ayikho into ebaluleke njengokumthandazela. Umuntu ucele enkosini ukuthi ngicela le baba one umuntu wakhulumisa ukazalele imbokazi. Wakhulumisa Wazokhulumisa kamngani wami eShilo. Ngakhulumisa wathi ngithandazele. Onke umhlaba uyasithandisonke. Yabona sikhuluma umngani. Ngithandazele. But yeah, consider. Yeah, no, sure. But that's in my future plans, sir. Future plans, sizwe yazi into eningi kanjani ngifuna ukuzenza sizwe. Sorry, isikhathi esincane sise. Not siphi isikhathi esincane sise. Uthe umdala nje. Sizwe abantu bashona beno-hundreds. I'm 37. I'm still young. I can even change i-career yokwenza enye into, yokwenza medicine. Samncane nje samncane. But you look 24. I know. Ngayiphatha kahle ngikangize ngihambe ngiqhubeza yonke indlela le. Kanjani ukubusha lesimira mina? Utshwala. Ngiyabona ngithike ulalele ubuhlobo lomculo. Ngaphandle bazozudla vini. Yabona nje izinto isikhathi siyashiya sizwe. Yabona izinto zamapiyano, I'm not into amapiyano. I'm not into. Uthini kodwa ngogatsheni? Uba ugatsheni? Ugatsheni ngamaskandi. Angiwazi futhi umaskandi. Angiwazi umaskandi. Ngazi mhlawumbe lelo culo nje lodwa mhlawumbe kumele libe-hit. Nakhona ngeke ngizwe kuthiwa bathi baphuma ukhozi lo number 1 usuke ngalazi kwayo lolo culo amazi. Ibhola usalidlala? I love soccer. Kwakuyiteam le iba no-Zix noma I love sports. Isports-ke njengoba usaphatha nje team. I love abadlali beKaizer abangani bami, I love abadlali beSundowns, I love amaZulu abangani bami. Ngi-team based in Johannesburg, i-Royal AM. I-Royal AM uyinkohlakala. Amazi ngoba phela number 9 kwi-league. Khona omaZulu no-Richards Bay are not doing well, no Cape Town Spurs. Angazi why ukuthi i-Royal AM ayenza. No, i-Royal AM ifletha lapha phezulu no Sundowns. Kodwa manje iwunumber 9 njengabusho. Futhi ngokwama standards ayo. Eze number 9 no ukuthi ukhumbule phela ukuthi
they were not allowed ukuthi bathenga abadlali for 2 seasons. Isizini Oh. yesibili. So badlala ngento abanayo. And you understand, guys. Hayibo. I'm happy to I'm into soccer. I'm in love with soccer players. Ngiyathatha about soccer players. I think one day I need to open i-agent abadlali bebhola kube ukuthi Yeah. I would love to do that because I can understand. Angithi noShona uyathanda. So umuntu ojwayelene naye bethanda into nawe ugcina ingakho umzali ehleze ethethe enebona ingane encane ihamba namantombazana angangawa nezingane athi uya into zoyikhuluma nalapha ngoba bazofida lento so noShona sengifide siyahamba nje kusasa siyodlala eStellenbosch eCape Town. So I'm into soccer man. Ngithanda kakhulu. So it's parting shots. What do you mean? Look. Oh, ayisizwe masendibona kanje sizothi phela. Elokugcina ukuthi we are living in the world of technology. Abantwana sizoba esikoleni. Sekuba nje uthisha manje. Ayikho into ezokhipha ubupha nokuhlupheka kwakini efana nokuthi uye esikoleni. Go home, go to school and learn. Kubantwana abancane. If ubone ukuthi akwenzeki, try to find imali. Bamba amatoho sonke sithola amatoho. Ngisikhathela abantu ababedayisa amakinati esitimeleni belokho besho njalo. Ngiqhuba inqola okay kwakusawu okay kwamanje. Ngiqhuba inqola kodwa ngifunda. Angithi ayizwa lonto. Sonke siney'ntolo zethu to tell. Into engisho so into engishoyo. So into engishoyo ukuthi abantwana baya esikoleni they must go to school. Thina sizwe ngoba sesibadala and learn. Mawusofika esikoleni funda phela isikole lona indawo yokuthola ingane. Usithola ingane. Mase sesisukile lapho sizwe. Bafethu, ngiyabona ama-drugs enzani ingane ley'ngane. Ngiyabona ama-drugs enzani ingane ley'ngane. Bakithi siyakhuleka. Kufanele kukhulekwe. Kufanele sithandazeni sizwe. Size nakho ne-GBV. I am an ambassador of the Office of the Premier KZN. Hlezi ngihamba noMusaDube encane. So yonke indawo la khona into kanjalo ehlangane ukuthi kuyaliwa kephi. Abona abantu abahamba noMusa. So nje abantu besifazane bafetha ngaphathwe kahle. Thina nje masasisebenza bese sama-responsible citizens of South Africa. We need to have multiple income. Kufanele sasilisho ngoba ifanana yodwa. Njengoba uthi sho ngakuthiwa ngani ukuthisha. Ngangeke ngize ngikwazi ukuphila lempilo engifisayo ukuthi engangiyibuka ngiyiphile. Hence director to izinto eziningi. So if usebenza use that 2,800 oholayo wenze ezinye izinto ezokwazi ukukhuphula. Those are my aspects. Don't you dare do what I want to do. Please take pictures. See you in 7.